Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuthula kube nani nonke nezibusiso nomusa kaMdali ube nani. Umenzi weinto zonke, umusa wakhe ungikhona ube nani. Ngiyaqhubeka nencwadi kaMateyu 6. Nguvesi bani manje? Nguvesi 6. Oh, uvesi 5. Sorry, uvesi 5. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. Le ncwadi isitshela ukuthi bonke labantu laba abathandaza noma abathi bayathandaza kodwa bemile phuhle sebewamukela umvuzo wabo, abanasabelo phambi kaNkulunkulu. Ngiyohlale ngisho ngithi amasulumane kuphela umhlaba wonke jikelele athandazayo noma akhulekayo, yiwona wodwa. Angikhathali ukuthi uyavuma noma awuvumi. Uyazazi nawe ukuthi awukwazi ukukhuleka. Awukwazi ukuhlukanisa phakathi kokukhuleka nokwenza izicelo. Wena le izicelo ohlale uzenza ucela kulo sukucela kuye lo ongakudalanga, ucabanga ukuthi uyakhuleka. Uma ukhuleka awukhuleki noma yinini. Kunezikhathi okukhulekwa ngazo. Awukhuleki noma nini. Kunezikhathi okukhulekwa ngazo. Thina masulumane sikhuleka 5 times ngelanga. Kunezikhathi ezinhlanu esikhuleka ngazo 5 times every day. Okubonakala ukuthi wena awukwazi ukukhuleka. Yingakho wena uzoya enkonzweni ngoMgqibelo kuphela. Yingakho wena uzoya enkonzweni ngesonto kuphela. Umbuzo wami uthi Monday to Sunday unakekelwa ubani? Awudli yini? Awuphuzi yini? Awubenefit yini elangeni lakhe? Nawe wena oya ngoMgqibelo kuphela, zonke lezi ezinye izinsuku ubunakekelwa ubani? Yingakho ke sithi nina eningawona amasulumane, eningawona amamuslim, anikwazi ukukhuleka ngoba uyafundiswa ukuthi kukhulekwa kanjani, kukhulekwa nini. Mawukhuleka ukhuleka uthini? Awenzi okwentando yakho. Ake ngiqhubeke. Kodwa nxa nikhuleka kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo osekusithekeni, noyihlo obona ekusithekeni uzokukuvuza. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe. Uzwile? Mahlokohloko. Niyazazi ke nini, uyalazi ihlokohloko ukuthi ngikhuluma ngani. Mangabe ubuya eKZN, ubuya kwaZulu Natal, uyazi mangikhuluma ngamahlokohloko ukuthi mangabe esegcwele lapha ezihlahleni kwenzakalani. Ukuthemeleza lokho. Uthi uMdali ningakwenzi. Awusezwakala ukuthi sokhuleka sonke. Emagameni amathathu kali ibizo lantate lamora lamahalelelange egameni lonyane likaThixo likaMoya engcwele emagameni amathathu likayise indodana likaMoya engcwele. uNkulunkulu umdali wento zonke, mgangatho wendlela ebheke eJerusalema, wena ndumandumane waphe. Khuluma yonke lemsangano le. Awumsamuza umuntu ukuthi uthini, omunye uthini, omunye uthini. Uthi uMdali umsangano leyo nto leyo. Ningayenzi manikhuleka. Khuluma naye, uyakwazi okufunayo ungakaceli kuye. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngakho ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo ningakakuceli kuye. Straight forward instruction. Akukhulekwa
ngalendlela nina enithi nikhuleka ngayo niyadlala nje uBlack Mampatile nomacashelana ayikho lento enenzayo ngithukeni ke nigcine la nithanda khona angifostanga umuntu ukuthi abukele ivideo yami angifostanga umuntu ukuthi abe Muslim kuphuma ukuthi wena uyayizwa lento engishoyo noma awuyizwa wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin